igama uJuliet uMakhumalo wakwaMsomi, indawo ngiselovu. Okay, uMyRight uhlukene kabili. Kukhona uMyRight la senza khona i-crowdfunding, abantu la bekwazi ukufaka khona imali bathenga ama-package abo balinde u6 months, kuthi makuphela u6 months bese kuba khona imali abayitholayo. Umzekelo, if umuntu engene ngo150 rand, uma eqela u6 months wakhe uthola imali engango 1800. Uma engene ngo350 uthola u4625. Uma engene ngo760 uthola u9250. Uma engene ngo3500 uthola u18500. Le mali engishoyo uyithola for the next 4 years 6 months. Kusho ukuthi i-term yakhe iwu5 years. Uma eqeda u6 months oqala lo asuke elindile ngawo, emva kwaloko imali bese eyithola njalo ngenyanga, inyanga nenyanga kuze kuphele isikhathi esingango 4 years 6 months. Kodwa ngaphambi kokuthi ke abe imember yaka MyRight noma akwazi ukuthenga i-crowdfunding, into ebalekile ufuna aqale abe imember yaka MyRight, which esimbiza ngokuthi i-World E-hailing Trade as uMyRight, njengoba ubona la ngenhla kwami ibhodi libhaliwe. Lapho ke kwenziwa njani na? Uyangena ngo300 rand abe imember, siyibiza ngokuthi i-membership fee noma i-administration fee. Okusho ukuthi kanti uma engena ngo150 ukhokha u450, uma engena ngo350 ukhokha u650, uma engena ngo760 ukhokha u1060 rand, uma engene ngo3.5 ungena ngo3.8. Le mali u300 rand uyikhokha kanye, i-once off. Kodwa ama-package lawa engiwabalile uyakwazi ukuwathenga uwaphindaphinde. Le ka150 ukwazi ukuthenga amabili kuphela, eka350 ukwazi ukuthenga awu2, bese kuthi eka760 nakhona uthenga amabili. Kodwa le ka3500 ungawathenga kuze kuphele yonke imali onayo esikhwameni sakho. Kule package ngokuchaza ngolimi lesiZulu, ngoba ngelesingisi sithi i-crowdfunding, kodwa mangingakuchazela ngolimi lesiZulu singakuthatha njengokuthi uthenga ama-shares kwinkampani, ngoba lezi imoto esikhuluma ngazo njengoba sithi World E-hailing Trade as uMyRight, sikhuluma la ngezimoto noma ngama-Uber amasha azongena akwa-MyRight. So uma ke lama Uber esesemgaqeni njengoba ekhona nanka la ngaphandle, maniphuma sizocela nishuthele imoto zakhona zihambisane nalomlando esikhulumayo. Lezi imoto njengoba zizosebenza global, umhlaba wonke. Sezikhona eGoli seziqalile ziyasebenza, nala eThekwini sazoba khona, nako Cape Town sazoba khona, nakwamanye amazwe awomakhelwane wethu asazoqhubeka zibe khona. So njengoba lezi imoto ke zizobe zihamba, angithi siyazi ukuthi imoto mayisemgaqeni njengo-Uber isebenza yenza imali. Kule mali ke ezobiyenza wena njengoba uthenge i-crowdfunding yakho noma wenza ama-shares akho kaMyRight, yila uzobe sowuthola khona ke le mali uzobe usuyihola njalo ngenyanga, okukhomba ukuthi iqhamuka kuphi le mali engisuke ngiyithola. Ayiqhamuke esihlahleni, ayikhiwanga njengamagwava, kodwa ithathwe kuphi? Kulezi imoto ezihamba emgaqeni. Ngenkathi i-profit yakhona yenzeka, inkampani igcina i-profit ngoba mina nawe sigibelile kule moto besithi nawe nanku umhlomulo wakho. La kwivula indlela senza imikhiqizo le yezandla. La njengoba uyabona sinama-office amathathu, izitende zethu ziwu3. Isitende sethu sokuqala siyi-office, ngizocela ukuthi nisishuthe naso nisibone. Izinto zonke ezilapha e-office zenziwe ngesandla, ziyi-craft, kodwa zirepresent inkampani yethu yakwaMyRight. Kuphinde futhi kule office elingemva kwami silibiza ngokuthi i-showroom, la sikhombisa khona ukuthi ifurniture yakwaMyRight siyenza ngezandla zethu, okuwukuthi konke lokho enikubona la njengoba nibona omakhula box, nibona amatafula, nibonani kwenziwe ngezandla, kodwa kukhombisa ini? Urepresent ikhampani yethu yakwaMyRight. Uma uza ngapha eceleni kwami la sikubiza ngokuthi yila sizolokuza khona, yindawo la umuntu athi uma esewuthandile umkhiqizo wethu bese sihlala naye phansi. Njengoba kade ningibona nje ngisukuma lapha ngiza la kunina, ukhona obese joyina vele ezoba yimember yakwaMyRight. Whether ujoyinela ukuzothatha i-crowdfunding noma ujoyinela ukuthi azokwenza okweyimoto, ngoba njengoba ngishilo ngathi iy'nkampani ezimbili, uMyRight senza i-crowdfunding, uMyRight lowe e-hailing senza i-transport yey'moto. Kuyona kunekhodi esiyibiza ngokuthi RP number. Uyakwazi ukuthi ungawungenanga nhlobo uMyRight, kodwa usebenzise le code, ungene ku-Play Store, udownload i-app yakaMyRight, ubese uyangena kuyona ucreate i-account yakho. Mase uyicreateile sewuzofaka le RP number yalo muntu okuyena okuxoxelile ngoMyRight. Njengoba yami iwubani, ithi RP 18546. Uma ufake leyo RP number
kusho ukuthi usungene ngaphansi kwami. Uma mina wena sowugibela imoto yaka-MyRide noma ngabe uyigibela ukuphi, mina ngino 3% wemali ogibele ngayo uMyRide. Wonke ulevel wami noma ngabe nginabantu abawu-100 uma begibela u3% wabo uza kumina. Uma bona sebexoxele abanye abantu sekulevel 2 wami lowo, sengino 2% womuntu ngamunye oxoxelwe umuntu oxoxelwe yimina. Olandela lapho sekulevel 3 wami lowo ngino 1%, bese kuthi osekugcineni owu-level 4 ngino 0.5%, okukhomba ukuthi all in all ngine commission mina ka6.5% yomuntu ozobe egibela imoto ngingamazi nokuthi ubani wakabani, ngoba nje ngishare ilink yami nomuntu wami oqala, yena kwasehamba exoxela abanye abantu ukuthi ziyabuya ka-MyRide njengoba zibuya nje. Hayi, nanka ama-business card sihlelekile wengane yakwethu, nanka ama-contact. Inamba yami nje nguMakhumalo Msomi, nansi yaJuliet Msomi, 082 483 5363. Nabanye ozakwethu njengoba sikhona sonke la sinawo ama-business card. Lokhu uyena oxoxe naye kwibhizinisi uzokusharela i-business card yakhe, ube sewuyakwazi ukungena uzoba yimemba yakwa-MyRide. Sithini? Sithi right now, pay later. Kwa-MyRide-ke siyakwazi nokukweletela ngane yakwethu. Uma ufisa ukuzogibela iy'moto zaka-MyRide, sino right now, pay now. Ukhokhile wa-requesta imoto yakuthatha yakubeka la uyakhona, wehla wakhokha. Kodwa futhi uyakwazi uku-aplaya, u-aplayela imali esuka ku-R500 iye ku-R3,000. La uzogibela khona kusukela umhla ka-1 kuze kuye umhla ka-31 ngesikweleti, bese ukhokhe ekupheleni kwenyanga. Right now, pay later.